Welcome to Ngo Shop channel. Thank you so much for supporting the channel. We have now surpassed 10,000 subscribers. If you haven't subscribed, please click the subscribe button right now and help us reach 20,000 subscribers. Thank you so much. Eitada. This is Ngo Shop channel. We are here at FNB Stadium, Orlando Pirates 2, Mamelodi Sundowns 1. Bhuti kunjani? Bafo. Akumelanga ukuthi uwini yahlupha. Yazi i-channel iphethe indaba ezimnandi namhlanje. Indaba ezimnandi zithi ama-Sundowns angaqumbi aqalekise. Yeah. Okokuqala angaqumbi aqalekise. Oh, okay. Yeah. Okokuqala uPatrice Motsepe. Yeah. Ingane yase Orlando East. Ushemen weMamelodi Sundowns. I-tycoon enezimali. Yeah. Yakuphi? Orlando East. I-former chairman. Ngithi manje sele manje. Ngoba noba ngisingathi former chairman ngoba ise family uthathe wanikeza ingane yakhe. Sasento eyodwa sa in charge ingane mayehluleka lapha ukuthatha ama decision uyangena. Bangakhathazeki manje sikhuluma lento ukuthi sahlushwa ingane yethu kwenze njani. Bafo ukushaya iSundowns namhlanje kube mnandi kakhulu. Yeah. Yazi ukushaya iSundowns kwathi Cosolo lo. Yangikhumbuza isikhathi isikakhulu la kwileague. Sikathula Sizwe Mbuyane. Yeah. Owayiphanisha now and then. Size sayithola ke nathi ngoba lapha besiyiphanisha khona Bafo besiyiphanisha kuma knockout. Hayi kona kuma knockout namanzi sasha ovalo because yazi ukuthi le Pirates isakhona inkinga. Okubhlungu ke Bafo yilokho. Yeah. Impi between iPirates neSundowns ibhlungu kakhulu ngoba uKhadoso I think kuzobalwa amagame wakhe namhlanje uKhadoso uphelele umsebenzi. Sho kanje? Game is over. How? Khadoso uphelele umsebenzi. Bafo into eyaziwayo leyo. Njenge eluzile kuPirates. Uyazi into yokuqala nje mayifike eCrown Cup. Monday. Uyatshena ukuthi awuluzi kuPirates. Angaluza kwamanye ama team not kuPirates. Yeah. Manje kumele ahambise i-report Monday. Duluza kanjani? Uyabona ukuhambisa i-report into oyitsheniwe kuthiwa ungadluli la. Wena wadlula. Manje wena wadlula bese uthi uzohambisa i-report shothi uzozibopha yena ukuthi njengoba sithe ungadluli la kwenzekeni. And manje ofakazi bakhona. Ofakazi bakhona futhi bambonile edlula uKhadoso. I'm sorry to say Khadoso. Yeah, right now I give a free advice. Call Manqoba Mnqethi. Ask him ukuthi kwenzekane kwi MTN 8. Mayedliwa iPirates immediately mayebuyele eCrown Cup wademoto wabuyiselwa phansi kwakhushulwa uRulan. Surely again you can via to Rulan, call Rulan. Umbuzo ukuthi kwenzekeni eMbombela uma edliwa kuNetbank Cup uma edliwa iPirates uRulan sikhuluma manje useMorocco. Namhlanje kudliwe wena kuzokwenzekani ngawe? Ngaphathi kwalabo baxoshwayo nani yini ekujabulisile namhlanje igame yakho? Makepula amabhakane wonke kwi-iChannel. Uma ngitshela abantu ngithi sine future kumbukazi kuma defender wePirates TLP. Lo mfana ngizibuza umbuzo namhlanje ukuthi if bebengamdidelanga uNyambosi wahamba ngabe ngibona iphi ifuture between uNyambosi noMbukazi because laphana bengizobona i4 and 5 concrete. Wena owazi uLucas Radebe noNilthofu. Uyabona i-team mayisolid kanjalo emuva. Is not easy ukuthi by break. Uyabona uMbukazi le game abeyidlala ubeqala ukudlala ukufesana neSundowns. First time. First time kodwa umsebenzi wakhe awenzile is look like kahada aqala ukudlala kwiPSL. Uyabona ke into engichazi kakhulu even nakuma interviews wakhe Bafo. Mayithi uma nginikezwe ithuba. Uma nginikezwe ithuba angifisi ukudlala omnye umfana. Opposition mayazi ukuthi iopposition angeke nginikeze iopposition ichance yokuthi izenzele umathanda. As a defender ngizomdlala lo muntu ngimmake ngethe umsebenzi wami. Of which kulama game asewadlalile usinikeza all out into ayikhuluma ukuthi angeke ahlulwe omnye umdlali ebhekene naye. It's true. Yabona ke mayenza kanje
useyanokha kwenye indawo engafuni ukuyisho ukuthi unokha ukudlala kuphi. Uzoyisho ngokuzayo. Siyabonga bafo. Congratulations bafo. Ngiyabonga bafo kakhulu. All the best. Okay, mocabanga ngibuze nje umbuzo ogcina nci. Bafo. Iligi siyahambile noma usesekuyona? Bafo ngitshena abadlali bePirates. Mina ke bafo ngithi mangikhuluma nabantu abaningi sebenokuqaphela something la mina ngakaze nganginaka. Bathi kanti ngiyaprofeta ngithe mangitshena abadlali bePirates babezodlala le game yanamhlanje ukuthi iligi ikizandleni zenu. Le league ayikho iligi ebeyisimple and easy njenganale. Kuyobe ama team aku PSL wona abefuna ukupha iSundowns league. iSundowns bengafuna league. Le Sundowns lesibona ekorwa left and right bangasiyona iSundowns obafuna singathi inga defend league. Ngisasho ke namanje bafu abadlali bePirates mabeyifuna le league isezandleni zabo. Anything can happen until igame yokugcina. Yabona le 4 remaining game esaselele mabezinikele bangathi banama point kodwa bathathe lama game awu4 one step at a time. La ukushuthi sithi 3 6 9 12 amnandi senzosala nga 3 kuphela. Yabona ngisho mabethe lo 12 point siwutholile one game one by one game at a time. Last game okwenziwe ezinye izinto. Thank you for all the best bafo. Thank you bafo. That's all. Hola. Thank you.